Siyanibingelela nonke bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje ufinyelela eqinisweni elinguJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esekunikezile ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuphenduka zihambe ngendlela yeqiniso nokuphila ewukukhanya enguJesu Kristu yena oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Ukuba nixhumane nathi kule mniningwane engizoyishiya njengamanje, ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cell phone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi khona ukuxhumana nathi ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli nani bazalwane nilalele kuzo zonke indawo nilalele kuzona. Izwi lenkosi uJesu Kristu liyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke sishunyayezwa khona sifundiswa khona kufakazelwa imibhalo engcwele. Ku-YouTube uyasearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela kwinhlanzeko nasekungcweleni nasekulungeni okunguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu ukuze wonke umuntu ahlolisise lokhu asuke eshunyayezwa khona nasuke efundiswa khona kube ngabe umoya ongcwele uyakufakazela yini ngemibhalo engcwele njengakho konke esifundiswa khona kufakazelwa imibhalo engcwele kuwo wonke amabandla kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube sharisha ilink nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sicele uBaba wethu osezulwini ukuba izwi lakhe lingene ngaphakathi kithi libe ngukukhanya lisilungise. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni ezimpilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Izwi lakho Nkosi uJesu Kristu usivula amadlebe ngokuba umuntu ngeke aphile ngesinkwa senyama kuphela kepha ngamazwi wonke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu, nokuba usiphe intshisekelo ukuba izwi lakho lingasuki Inkosi ezinhlizweni zethu, lingasuki Inkosi ezimpilweni zethu, kepha sidlinze ngalo imihla yonke yokuphila kwethu. Usithethelele iphambeko zethu, usiphe namandla okuthethelela bonke abasonayo size singangeniswa ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngezwi umoya ongcwele ekhazumuliswa kule ndawo, yena oyindlela neqiniso nokuphila. Siyanibingelela kuzo zonke izindawo enikuzo, shishisani nithatha amaBhayibheli sihambisana kule ndlela ewukukhanya enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela. Siyanibingelela bazalwane. Siyanibingelela bazalwane. Egameni leNkosi uJesu Kristu, inkosi nomsindisi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele kona empilweni zethu kuze kube lesikhathi. Kungekhona ukuhlakanipha namandla ethu kepha kuumusa ovela phezulu. Engeke sakwazi ukuthi sizenzele ngokuhlakanipha kwethu nangokuqonda kwethu. Kepha konke sikuphiwe ukuba sibe nakho ongiphi ijuice lapho.
konke kuwumusa ovela phezulu ukubona bonke abantu abasaphefumula inyama isahlangana nomphefumulo ukuba bathole lesikhathi sokuphefumula bavuke benze izinto zabo zosuku bahambe bayolala baphinde bavuka abanye bavuka abanye basezibhedlela abanye basezingozini abanye bafile benazi no even namanje siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzele wona ukuba sikwazi ukuthi sifinyelele eqinisweni kungekhona ukuhlakanipha kwethu nokwazi kwethu kepha kungumusa kaNkulunkulu asabele wona ngalesikhathi samanje khona into enenkinga neplug ngoba manje angazi laphi ya charger lapha noma kwenzakalani charge nje ukufaka lona ngithi charge yes sisanenkinga nogesi ngathi kube ne load shedding uhambile maybe load shedding asiqhubeke nomsebenzi kaNkulunkulu asinakuvinjwa ugesi konke sikwenzayo sikwenza ngoba sinikiwe ithuba lokuthi siphile sikwazi ukuthi sime la siphinde sithule nobufakazi konke sikwenzayo sikwenze ngokuzinikela egameni likaJesu Kristu silokho sithule bona ubufakazi ngale iBhayibheli ukuthi munye uNkulunkulu yinye inkosi yinye inkolo munye mpaphajiso egameni likaJesu Kristu nangakho konke ke esibekelwe khona kulokuphila sibekelwe ukuba sidumise uNkulunkulu okunguyena ongumdali wethu kepha ke usathane usenike abantu izindlela ezinye eziphambene nentando kaNkulunkulu kepha khona kunjalo uNkulunkulu usadunyiswa isho njalo incwadi yaseFilipi ngiyayithanda incwadi yaseFilipi isahluko 2 yaseFilipi sahluko 3 no inike usahluko 1 incwadi yaseFilipi usahluko 1 kusukela ku verse 1 oPaul noTimothewu izinceku zikaNkulunkulu zikaKristu Jesu izinceku zikaKristu Jesu kubo bonke abangcwele kuKristu Jesu kubo bonke abangcwele kuKristu Jesu abaseFilipi kanye nababonisi namadiyakoni nawo bonke abangamadikoni makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu ubaba wethu yes sir nasenkosini uJesu Kristu yes sir ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke amen ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani nonke yes sir nginxusa ngokuthokoza ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini amen amen go ahead kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje yes sir ngethembile ngempela yona lento ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakuwufeza kuze kube lusuku lukaKristu Jesu amen so lo msebenzi sinentshisekelo ukuthi siqhubezele kubona bonke abantu asebephendukile baphuma esonweni baphuma emabandleni amanga nabanye abasalwela ukuphuma silwela ukuthi nonke nifinyelele eqinisweni sihlale sonke emngcweleni ngegama lenkosi uJesu Kristu sishumayela ivangeli kuze kube sekufikeni kwakhe ngamandla akhe nangenkazimlo yakhe amen amen njengalokhu kufanele ukuba ngibe nomqondo onjalo ngani nonke yes sir njengokuba nginithwele enhlizweni yami lokhu ekuboshweni kwami nasekuvivinyekeni nasekuliqiniseni ivangeli
nina nonke nihlanganyela nami emseni. Ngokuba uNkulunkulu ungufakazi wami wokuthi nginilangazelela kangakanani nonke ngesihe sika Jesu Kristu. Ngikhulekela lokhu ukuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke. Inhloso yokushumayela ivangeli nokufundisa ngezwi leNkosi uJesu Kristu ukuthi abantu balazi iqiniso. Akukona kuphela ukuthi wazi iqiniso mase uyabhabhadiswa mase uhlale phansi, but ukuthi sikhule othandweni likaNkulunkulu. Sibe nentshisekelo yokumfuna uNkulunkulu. Sibe nentshisekelo yokuthanda izwi leNkosi. Sihlale emfundisweni, sikhuleke, sizile ukudla, senze konke okuzosondeza enkosini yethu uJesu Kristu. Singadikibali noma zifike izikhathi lapho khona isitha sihlasela, kepha siphephele edwaleni lethu elinguJesu. Go ahead. Ngikhulekela lokhu kuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke, ukuze nikwazi ukwahlukanisa. Inhloso futhi njengoba sithi mesikhuluma nabantu wozani namaBhayibheli, vulana amaBhayibheli, ingokuba sifanele ukwazi ukwahlukanisa. Njoba imbhalo kwincwadi yoJohane yokuqala sahluko 1 from sahluko 4 from verse 1 ithi Kwathi ukuba isahluko incwadi yokuqala sahluko 4 verse 1 incwadi yokuqala kaJohane sahluko 4 from verse 1 mase uphinde ubuyele kule verse adlulende kulifunda manje kwincwadi yaseFilipi. Bathandeka, incwadi yokuqala kuJohane sahluko sesine ivesi lokuqala. Bathandekayo, maningakholwa yibo bonke omoya. Maningakholwa yibo bonke omoya. So ngale kwincwadi yaseFilipi sahluko 1 umpostoli uyafakaza ukuthi isizathu ukuthi ke abantu baze bafinyelele eqinisweni lonke bakwazi ukwahlukanisa phakathi kokuyikho nokungesikho. Ilento yokuthi ke masingakholwa yibona bonke omoya. Isona sizathu leso sokuthi sibe nentshisekelo yokuthi sinifundise ngeBhayibheli. Hayi ukuthi sifundisela abantu ukuthi ke bachomela abanye abantu ukuthi bona balazi kangcono iBhayibheli. Sifundisela ukuthi unamathele kakhulu uNkulunkulu ngokuqonda nangokwazi okuyikho nongesikona ukuze ukwazi ukuhlola imimoya. You understand? Go ahead. Bathandekayo, maningakholwa yibo bonke omoya, kepha ukuze uzokwazi ukuba nalokuqonda lokho okukhulunywa umpostoli uJohane kule ncwadi, ukwazi ukungakholwa iyona yonke imimoya, ingokuba sofinyelele kuphi eqinisweni lonke. Ingakho uJesu ethuke ngiyakuthumela umduduzi, yena uyakuniholela eqinisweni lonke. Manje asahambi ngokomthetho, sesihamba ngokukholwa nangokomoya oyingcwele. Ngokuba yini sinikwe umduduzi kuba uyena ozohola. Siholwa uJesu manje. Asahola uMoses. uMoses uqedile. uJesu ugcwalisile. Manje ke sesihamba ngokukholwa ezwini ukuze sikwazi ukwahlukanisa nokuthi siqonde okuyikho nokungesikona. Sifanele ukugcwaliswa ngomoya oyingcwele. Ngeke sigcwaliswe ngomoya oyingcwele singazange sihlale eBhayibhelini. iBhayibheli akekho umuntu ongathi yena uyakhona nomoya oyingcwele akalifunda iBhayibheli. Mohle isikhathi sakho. Ngeke iBhayibheli iyona into umhlahlandlela. Nalapho kuthiwa khona lencwadi leyo mthetho mayingasuki phambi kwakho. Ingakho uJesu athi ke hlolani imbhalo. Ingakho uJesu athi ke kulotshiwe ukuthi umuntu angeke aphile ngesinkwa sodwa kepha ngawo wonke amazwi. Akekho umuntu ozothi ukhuluma noNkulunkulu zonke izinsuku engazange azalifunda iBhayibheli. Ngoba abaningi bakhuluma lonto ukuthi uNkulunkulu unginike isibonakaliso uJesu ungibone lokho. Mase emva kwalokho akhuluma izinto eziphambene neBhayibheli kanti udlala imimoya. Yini? Akanawo umoya wokuqonda, akanayo umoya weqiniso, akanawo umoya engcwele. Incwadi ngokukaJohane sahluko 16 verse 12. Go ahead. Ngisenokuningi okukunitshela kodwa ningekuthwale manje. Kepha nxa esefikile yena. Uma ke njengoba esefikile manje umoya weqiniso. Umoya lo manje sinawo uza kuniholela kulo lonke iqiniso. So ingakho mengifunda incwadi yaseFilipi manje iveza incwadi yokuqala kaJohane.
ingakho ngikwazi ukuthi le incwadi iphinde yangivezela incwadi yase-Efesu, ingivezela incwadi yaseKolose, ingibuyisele kuMateyu, ibuye ngibuyisela ku-Isaya. Yini? Umoya weqiniso usegcwalise konke. So useyakhombisa ukuthi lokhu ngikhulumile ngo-Isaya, lokhu ngakhuluma ngoMoses, lokhu ngikhulumile kumpostoli uPawulu ethumela incwadi kwabase-Efesu. Okugcwalisela ukuthi izwi lami ilona lonke elikhulunywa abantu abaqondayo imibhalo. Abangaqondi imibhalo babone ngathi imibhalo iyashayisana. Ababone ngathi imibhalo iyaphikisana. Akayi kukhuluma ngokwakhe. Akakhulumi ngokwakhe umoya ingcwele. So uma unenkinga nemibhalo, wena udinga ukukhuleka. Ingakho namanje umoya ingcwele ethi-ke, uthi uyashoda, uthi lapha kwincwadi yaJakobe yokuqala, encwadi yaJakobe sahluko 1 verse 5. Uma umuntu efuna ukuhlakani, makeze kuNkulunkulu. So, umoya ingcwele akazikhulumela kwakhe, akakwazi ukuthi angafika akhuluma okuhlukile kumina, aphinde akhuluma okuhlukile kuBright, aphinde akhuluma okuhlukile kuNkosi. Kepha sithi sikumoya wodwa. Umoya lo wobuyaluyalo. Sonke sifanele ukuthi sibe mqondo munye, sibe lizwi linye, njengokusho kwemibhalo. You understand? So uma ufuna ukuhlakanipha, uNkulunkulu akakwazi ukuthi aphikisane ngezwi lakhe. Inkinga ukuthi vele mongazange uqonde kahle waseqaleni wasugcwala ukuzitshela ukuthi uyalazi iBhayibheli, uyabambeka ekutheni wazi konke okumele ukwazi nanokufundiseka, ubusafundiseka ngokuba ke kukhona ukhula, kukhona insila, kukhona amandla asegqishiwe agcwaliswa kuwe. So manje sekumele kuthule lamandla lawa kususwe yonke into bese kufakwa inhlabathi evundile bese kufakwa imbewu right ukuze kumile izithelo ezifanele. Yes Lord. So inkinga abantu abaningi indlela abafunda ngayo iBhayibheli abalifundi ngokuholwa umoya ingcwele basuke beholwa inyama. Kepha uJesu Kristu uthi umoya ingcwele uma esefika yena umoya weqiniso uyakuziholela kulona lonke iqiniso ngokuba ngeke azikhulumele okungokwakhe okuphambene nentando kaNkulunkulu. Kodwa lokho akuzwayo, Kepha lokho akuzwayo uyakukukhuluma anibikele okuzayo. So umoya ingcwele usikhombisa izinto. Yabona incwadi kaJoel sahluko 2. No kuyincwadi noma ungathi nje ungaziwe kuhamba uthatha lelo verse kwincwadi yezenzo ngesikhathi abapostoli begcwaliswa umoya ingcwele nebandla kusahluko 2 kusukela ku verse 17 lapho khona uPeter echaza ukuthi lokhu kugcwaliswa lokhu uNkulunkulu akukhuluma ngomprofeti uJoel ukuthi kuzoba khona isikhathi esizayo lapho khona ayokwehlisela umoya wakhe phezukwayo yonke inyama. Yayizona lonto leyo ngizuvela Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 17. Go ahead brother. Kuya kuthi ezinsukwini zokuphela. I'll start from verse 16. Kodwa lokhu kuyikho okwakhulunywa ngumprofeti uJoel ukuthi kuya kuthi ezinsukwini zokuphela. Yayizwa lalela lento le. Uthi ezinsukwini zokuphela. Ngale kwincwadi yaJohane uthi umoya oyingcwele uyokusitshela izinto ezizayo. Yes Lord. Do you understand? Yes, So, mina ngufakazi wezinto ezikhona eBhayibhelini ezenzeka kumina nami ngokombono wasebusuku mengilele. Eziveza into ekhona eBhayibhelini. Njengokugcwaliswa kwento yakhulunywa umprofeti uJoel kukhuluma uNkulunkulu kuyena. Amen. Kuya kuthi ezinsukwini zokuphela kusho uNkulunkulu. Yes sir. Ngiyakuthulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Ngiyakuthulula umoya wami phezu. Uyabona ngesikhathi sangaphambili ngeTestament elidala kwakukancane uzwa thiwa umoya wehlela kuAbraham, umoya ingcwele wehlela kuSaul, umoya ingcwele wehlela kuDavid, umoya ingcwele wehlela kuIsaiah. Kwakukhethekile njengoba kuthiwa noElizabeth wehlela umoya ingcwele. No Zachariah na waprofeta wehlela umoya ingcwele. Futhi umoya ingcwele wekwazi ukuthi ke ngaloso sikhathi abe nabantu azobafaka umoya wakhe bakhulume izwi lakhe. Amen. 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 Do you understand? Hallelujah. So manje uthi uzokwenza kubona bonke abantu lokho. Ingakho ke sekukhona abantu bezizwe nabantu abangaba Israel. But manje akusakhethile akusahambi ngokobuzwe. Sekuhamba ngokukholwa. Phezu kwayo yonke inyama. Yes sir. Amadodana enu namadodakazi enu ayakuprofeta. So amadodana namadodakazi ayakuprofeta. Izinsizwa zenu zibone imibono. So lokhu ke bengifuna ukufakaza lokho okushiwo eBhayibhelini manje izinsizwa zenu zibone imibono. Izinto lezi ezenzakalayo kumina qobo lwami. Imbono engiba nayo ngokuphela komhlaba. Do you understand? Izinto lezi ezikhona eBhayibhelini kwincwadi yaMateyu kukhona lokho. Kwincwadi yabani incwadi
ya Petru esibili sahluko 3 ikhona lento le kwincwadi esambulo kuyavela ukuthi umhlaba uzobhubha kanjani. So lezi zinto lezi ngoba nakusobe wayifunda uNkulunkulu ukuvezela kuze kube more than 4 times just ukuthi aconfirm ukuthi lokho engikhulumile kuyikona. Yayizo lonto leyo. So manje umoya ingcwele uyazikhulumela lokho ekumele sikwazi uziholela kulona lonke iqiniso ngezinto ezizayo. So sinikwe lawo mandla lawo manje. Abaprofeti nakhona babekhethekile ngaphambilini. Kwangewona wonke umuntu owumprofeti. Abadala benu baphuphe amaphupho. Abadala baphupha amaphupho. Yebo naphezu kwezinceku zami nezincekukazi zami ngiyakuthulula umoya wami. Phezu kwezinceku nezincekukazi zikaThixo uyakuthulula umoya wakhe. Buyela ngale kwincwadi ya Johane, incwadi yokuqala kaJohane. Uphinde ukubame lencwadi yaseFilipi. Sahluko 1 leverse adukulona. Siqhubeke nazo. Incwadi ngokuka Johane isahluko incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesine verse 1. Bathandekayo maningakholwa yibo bonke omoya. Yabona uma inkinga ukugcwala ulwazi oluningi olungalungile kwenza kube nzima ukuqonda okuyikho. Kwenza kube nzima kuwena ukuthi uwambuleleke ukuba ugcwele imimoya eminingi engesiyo. Yebo sithi siyakholwa kepha sigcwele imimoya eminingi ekungesiyo. So yabona ekukholweni kwethu sifanele ukukholwa njengabantu angathi ababoni. Umuntu ongathi uyisilima. Yilapho khona ukholo lwakho lukhula khona. Mawusakholwa kepha kusanokodwa uyashoda futhi kakhulu. Ngokuba kubhalwe phansi ukuthi awungifundele incwadi yaJakobe ngifuna ukuthi uyifunde khona uzoqonda ukuthi uthini uNkulunkulu kusho umoya ingcwele. Sahluko 1 from verse 5 ngifuna uyifunde njengoba injalo. Ukuthi uma siza uNkulunkulu sifuna ukuhlakanipha awukwazi ukuthola ukuhlakanipha kumina. Ukuthola kumoya ingcwele. And lokho kuholelwa ekutheni wena uyakholwa yini izwi. Hayi mina. Fanele ukukholwe yizwi futhi ube nokuqonda kube khona isambulo. Incwadi lezo zinto ufuna ukuzikhulekela uzinikele usho uNkulunkulu ukuthi akwazi lutho ufuna ukwazi konke. Inkinga thina sifuna ukukhuluma lezi zinto lezi ekuyizona ezifunakalayo bese siyazisondeza kuyena ukuze asigcwalise ngobuyena. You understand? Go ahead. Incwadi kaJakobe isahluko sokuqala iverse lesihlanu. Uma ke kukhona kini oswele ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu. Makacele kuNkulunkulu. Obapha bonke ngobuhle. So uyabapha bonke ngobuhle futhi engajakati. Akajakati. Khona uyakuphiwa. So ngokucela kwakho ungangabazi. Ungananazi. Ucela ngokukholwa. Khona uyakuphiwa. Uza kukunikwa ukuhlakanipha. Kepha makacele ngokukholwa. Mawucela kuNkulunkulu ucela ngokukholwa. Engangabazi ngalutho. Meke wangabaza ngeke uthole lutho. Hallelujah. Meke wangabaza awutholi lutho. Ngokuba ongabazayo unjengedlambi lolwandle ongabazayo ufana negagasi lasolwandle eliqhutshwa elipheshulwa ligujiswa lipheshulwe ngumoya. Ngakho makangasho lowo muntu ukuthi uyakwamukeliswa utho. Ungasitshela ukuthi khona uzokuthola uNkulunkulu. Ngisho ngathi uyakhuleka ukuthi uyamazi uJesu Kristu. Uma ungafuni ukukholwa izwi lakhe nesambulo sakhe, ungaceli kuyena ngokuzinikela nangokukholwa, ngeke uthole lutho naloko okuncane onakho uzakuphucwa. Ukuba ugcwele ulwazi oluningi ongafuni ukulidedela ukuze wena ufinyelele kuphi eqinisweni lonke. Angikholwa angikhulumi lezi zinto kwana ngiyisilimo. Lezi zinto lezi ngizicelile uNkulunkulu. Ngacela ukuthi ngicela anginike ukuhlakanipha, anginike ukuqonda, anginike ulwazi bese ngikwazi ukuthi ngilishumayele izwi lakhe. Lo zinto ngizicelile uNkulunkulu. Mawukuthi ubheke emumva ngiqala ukushumayela njengoba namhlanje ngishumayela uzoza umehluko. Hallelujah. Omkhulu umehluko. Yini ngifike ngiyingane ngaze ngakhula namanje ngisakhula. So kulokukhula kwami yini ingokuba ngiyazinikela uNkulunkulu kuba lokho kuyintando yakhe makwenzeke kimi. Amen. Amen. Angabazi lutho. Hallelujah. Konke bengifunde eBhayibhelini womunye ngathi lento yaphikisana mina ngibona ukuthi uNkulunkulu usho ukuthi
wena uze uthi mina ngiyaziconvince ukuthi lento ngile isho ukuthi yini ingokuba uyangabaza lapha sifunde iBhayibheli elilodwa kepha abanye abantu bayayibona lento engibonayo wena kuphela ungayiboni kwathi ngelinye ilanga uNkulunkulu kwincwadi kaJoshua kufika uSathane ezomangalela uAbraham ukuthi uAbraham soloke wamnika indodana akasahlabi akasakubongwi usenza imicimbi enzela abantu yena nje indaba yakhe akasakunakile athi ke uNkulunkulu uzomlinga ke I mean uzomhlola kuAbraham ukuthi ngempela akasakholwa yini kuyena athi ke Abraham thatha indodana yakhe uIsaka yena yedwa uhambe uyomenza umhlatshele entabeni avuma uAbraham ukuthi ayiyokwenza azange ayiphikiswe lonto leyo wayethi ngizomkhipha kanjani wayesekhuluma noSara wathi manje indodana senginesikhathi yagcina seyisikhathi sikhulile sekumele manje hambe ufunda ngezindlela zikaNkulunkulu endlini kaNoah athi uRebecca hayi athi uSara ku right lokho kufanele ahambe amthathe la ngempela amuse khona bese angamuse khona njengoba ichaza amthathe kepha ayomnikela entabeni njengoba emnikela entabeni uthatha ke inceku yakhe nendodana yakhe uIshmayela behamba nabo endleleni bahambe kufika uSathane azama ukubalinga abazama ukufaka ungabaza athola ukuthi uAbraham uyakholelwa izwi likaNkulunkulu uyalazi izwi likaNkulunkulu ngeke izwi likaNkulunkulu likhulume into ephambene nento ayalela ukuthi akayenze uNkulunkulu bese befika kulo ntaba bekumele bafike kuyona bese ke nayi indaba engikuyona isambulo lesengibambulela sona bese befika lapha ya useyabuza ukuthi hey ndodana uyayibona le ntaba ivuma indodana ithi hayi ngiyayibona bese abuze labahamba nabo ngiyayibona le ntaba bathi cha bayiboni babona kunento evuthayo lapha le khona inkazimulo kaNkulunkulu abanye bayiboni ibonwa yilabo ababiziweyo haleluya so kanjalo nasemngcweleni ngithi ngambula izinto abanye bayazibona abanye abaziboni akukona kwami akukona amandla ami mhlawumbe kokufinyelela kulo sigaba mhlawumbe ngongabaza kwakhe ingakho ungafinyeleli mhlawumbe ngongafuni ukuzinikela kwakho nokukholwa kwakho ingakho ungafinyeleli yabona umungabazi iBhayibheli nencwadi engcwele umbhalo le uyingabazi ungakholwa izinto eziphakathi ungenakho uqonda futhi ungafuni ukugcwaliseka noma ungagcwaliseki wena uyazilimaza wena ngokuba soze wafinyelela ekutheni ukholwe ngokukhululeka konke okukholwa yikho uyathathwa ngokuba wena uqhutshwa inyama uqhutshwa umoya engcwele uyazisusa kuwena umoya engcwele awuhlali kule ndawo le khona ingekho indawo yakhe siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo kepha ke fanele sikline ithempeli lakhe lenze intando kaNkulunkulu umuntu onhliziyo mbili oguquguqukayo ezindleleni zakhe zonke umuntu onhliziyo mbili uyaguquguquka bathi ngesiNgisi unstable kuzona zonke izindlela zakhe akanasisekelo kunjalo ukukholwa ungakholwa abantu abaningi bathi bayakholwa kuNkulunkulu bathi bayakholwa kuJesu kepha baphikisana nezinto ezikeBhayibhelini lokho kukhombisa ukuthini umoya weqiniso akawamkeli akwakozithubi ukukhula kusho uqonda izinto zikamoya kuningi esengikubonayo nengikubonile nengikwaziyo engikholiswa umoya engcwele ngiyakhuluma bekhona abafowethu okunye kuyabeqa ngokuba abakofinyeleli lo sosigaba and futhi ngeke bafinyeleliswe yimina intshisekelo umuntu efanele abe nayo ngaphakathi hayi ukuthi intshisekelo ozoyifakwa yimina mina wena ufuna ukungibona njengesibonelo kulo muntu ngempela lento uyayithanda futhi uyayenza nabo bonke ke kufuneka benze the same thing nawe la ukhona mawufuna ngempela ukuthi wena umoya engcwele umuze phela kuwena shisekela njengoba incwadi esambulo isho ithi shisekela mawungena uzofunda iBhayibheli ngoba nayo kuzizwe engazi ukuthi ufuna ukufaka isikhala iBhayibheli kuyinto kumele si prioritize njengoba kuthiwa masikhuleke kepha iBhayibheli lilodwa nalo yazi iBhayibheli lithatha usizi lulahle lapha kude lithathe ukukhubeka kulahle lapha kude thathe ngisho indlala sometimes ilahle lapha kude yini ulambele izwi but mozo banalo ngqondo le yokubeka wena phambili nezinto zakho ubona isibalekile kuwena uyalimala nami lokho ngikuzwile ukuthi
ngathi kunento eshodayo kusho ukuthi kunesikhathi engasasichithi esanele nomoya ingcwele angikhathali ungabe yini oyibothi ibalekile empilweni yakho iBhayibheli ifanele kube into esifunda zonke izinsuku iBhayibheli ifanele kube yiyona into esiphila ngayo ukuze sifinyelele kulesigaba sokuthi ke sikwazi ukwahlukanisa okuyikhona nokungekho sikwazi ukuhlola imimoya iyona ndlela kuphela leyo engakutshela mina uma ufuna ngempela ukuhlakanipha ngeke uzuthi uzona ubulalele intshumayelo njalo uzohlakanipha no wena uqobo lwakho fanele kube umngane eBhayibheli amen abantu ababangane eBhayibheli babona ngoba sebekubuza ukuthi yazi ngiyafunda la incwadini kanje hlezi ngijabuliswa nombuzo mina ngiyafunda le incwadini kanje manje ngifuna ukwazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi angiqonda ukuthi so sesiyayiphenya imbhalo siyayihlola imbhalo umuntu usihamba unoqonda usiyaqhubeka uyafunda usefunda ngokukhululeka nangesinye isikhathi ufuna ngaphambili bese efika ehlangabezana nenkinga uzobuya uzobuza athi hey manje ngiyafunda lana kuthini la nalapha ngithe ngiyafunda ngiqondi siphinde futhi sikufaka ukuqonda siphinde siyambule futhi imbhalo uhamba ebukholweni nasemngcoleni impilo enjalo mama uzongifonela ukuthi hey manje ngiyakholwa hey angazi ekhaya ngizobatshela kanjani lalela ufunda iBhayibheli uzokwazi ubatshela kanjani because ngiyalezwe ngiyashumayela uJesu ubhale phansi kwincwadi yaMathewu ukuthi ke yena uze ukuzohlukanisa so mase uyazi lo ncwadi uzokwazi wena ukuthi awudinge permission kanyoko awudinge permission kayihlo nekagogo wakho nekamngani wakho nentombi yakho lenifeba nayo wena udinga ukuthi uzinikele uNkulunkulu ufuna abantu abazinikelayo akafuna abantu abasangabaza ngeke eze kuwena ungabaza ngeke futhi aze kulaphe ungabaza ingakho bonke abeza kene bebebuza ukuthi ke bafuna ukulashwa babuza ukuthi uyakholwa yini bayakholwa bonke abasindiswayo bonke abantu abasindiswayo ngizwe bayakholwa abasindiswayo nabasindisiweyo ngokweqiniso bayakholwa yakubona ukusindiswa komlomo khuluma ukusindiswa mina ngokuthi uvume izono zakho uNkulunkulu uhlukane nazo lokho kukusindiswa okupheleleyo you understand niki incwadi yaseFilipi incwadi yaseFilipi isahluko sokuqala verse 5 ngenxa yokuhlanganyela kwenu evangelini kusukela osukwini lokuqala kuze kube manje ngethembile ngempela yona leyo nto ukuthi owaqala umsebenzi omuhle kinina uyakufeza kuze kube lusuku lukaKristu Jesu nayindaba into eyenza kube mnandi ubungcwele ukuphila izwi ulenze iyona into eyenza kube mnandi ebungcweleni but uma ufunda izwi wenza uphambene nezwi iyabhora ubungcwele uvelapha ukuthandaza uvelapha ukufunda uvelapha ukuzila ukudla kepha mekuthiwa kubuka iTV noma kuyahanjwa ufuna ukuhamba phambili ngokuba yini izwi alikho kuwena kepha uyalazi wilo muntu odlayo uthi uyalidla izwi kepha uyaliphimisela akaligweni so ngeke sibonakala izithelo zezwi kuwena ukuphatha iBhayibheli ufunda amavesi wathandayo akwenza ukuthi ulazi izwi ulenze but ukufunda iBhayibheli kusukela kwincwadi yeGenesis kuya kuRevelation noma isambulo lokho kwenza ukuthi umazi umoya ingcwele and then bese uthola isambulo ngokupheleleyo ngentshisekelo into eyenza ukuthi kube mnandi emngcweleni intshisekelo intshisekelo yokufuna ukwenza intando kaNkulunkulu iyona lento eyenza ukuthi kube mnandi emngcweleni but mawusakholwa nje yabona nje yonke into nje izoba nje yabona nje ngiyakholwa kodwa uyabona nje yazi nje yabona nje yonke into nje akukho nje okwenzayo awukwazi ngisho ube isibonelo nalela yazi angihlekisa lento mina yabona iBhayibheli kuthiwa amazwi awungiphele incwadi leyo ezaga sahluko 1 ngeke ngifuna ukuvezela yona izaga sahluko 1 amazwi okuhlakanipha amephila kuwena yazi awuloko ukhuluma ukuthi manje yazi ukuba ngicabanga ukuthi yabona mengikhuluma noNkosini asike sithi mhlambe uyadlala nobhuti uSifiso bekhuluma indaba zokudla ngithi mina lithi iBhayibheli you understand ukuthi sihamba naye indlela yobungcwele kepha noma thi uyadlala ngokuba lithi iBhayibheli ungadlali ngendlela engalungile ngezwe ningishoyo awuqala lapha
kwincwadi ya Efesu ngifuna ukusho lento engishoyo bese ke sibuye lapha kwincwadi ezakhe Efesu sahluko 4 from verse 20 Incwadi Efesu sahluko sesine verse 20. Yes sir. Kepha nina animfundanga uKristu kanjalo. Go ahead. Uma ke nimzwile nafundiswa kuye njengokuba iqiniso likuJesu ukuba nikhumule umuntu omdala. So angikwazi ukuthatha indlela yasenyameni ngizodlala ngayo kuphe emngcoleni. So sengikhumulile umuntu omdala ngumuntu omusha manje, you understand? Amen. Go ahead. Ongowenkambo yokuqala. So manje makuthi ngangithi ithekeni noma ikheri angisasho njalo ngithi usisi. Onakala. Ngoba manje angisasho ukuthi ilight ngisho umfowethu. Amen. You understand? Amen. So angisho ukuthi manje itimer ubaba noma umuntu omdala. Ngikhuluma ulimi oluqondile. Amen. Eyizolonto leyo. Angisasho manje ukuthi ke old lady noma old lady umama. Yes Lord. Angikwazi ukuthi ngizindisiwe ngithathe ulimi lasezweni ngililethe emgceleni. You understand? Ukuba nikhumule umuntu omdala. So angithi mengihambe endleleni eyithama njita. No. Hallelujah. Ngithi bafowethu sanibona. Yes Lord. Yini ngokuba vele kunjalo kufanele ngibikele kanjalo. Yes Lord. Amen. Angithathi ulimi lasezweni ngizongena leli emgceleni. No. Kuzomela phela simixe izinto. Ngeke ngisasho ukuthi akuthula makube nansi sengizothi hey ola khamba kanjani noma ola zithini izini. Amen. Lord Jesus. Izini uzongibuza izithini izini. Lord Jesus. Hallelujah. Uzothini? Lord. Angikwazi ukuthatha ulimi noma kuthiwa ngiyafika abantu bekhuluma ulimi lwabo lasezweni akusho ukuthi kufanele ngiadapte kulona no. Hallelujah. Lithi izwi masinga likhona indlela elisho ngayo ngesinye lithi ke do not be spotted with the world. Noma ungabandakanyeki noma ubalwe nabantu basezweni. So ukuba lokulontuza kwakho ungabandakanyeki nabo ukuthi entweni abazenzayo ezingakhombisa umngcwele ukwazi wena ukuthi hayi ngowathi umpostoli Paul ngafika kubantu abathize ngaba ukuthi ngaba ayenzi lonto leyo. Yes Lord. When you was told adapt ekutheni ukwazi ukuphila nalabo bantu not ukuthi uzothatha ulimi labo ulukhuluma. Ngoba lo uzongena uzohamba nawo. Yes Lord. We ukhuluma esontweni. Lord Jesus. Khuluma abazalwane bathi ukuthula uthi etha. Lord Jesus. Hamba kanjani? Correct. Emngcoleni asikwazi ukukhuluma lonto. Yes Lord. Sikhuluma ulimi oluqondile njengoba ungizwa ngishumayela ngesitsotsi. Amen. Ngishumela nje ngifuna wonke umuntu wazi ukuthi into engikhulumayo ibhalwe phansi eBhayibhelini. Nami ngimele ngicela umoya ngicela ngifundise ukukhuluma. Amen. Amen. Ngokwentando yakhe. Banike bright. Ukuba nikhumule umuntu omdala. So shiya ke manje imkhuba yakho. Indaba zoma shiya lapha ngaphandle. Ngojade wenu manje unobhuti lemgcoleni. Indaba zokuthi yini Lord Jesus. How ufika ukuthi ngine oyami enyameni efebeni. Mase futhi uzothi umngane wakho mase emva kwalo ufica abaningi ukuthi awema yini leke Lord Jesus. Hallelujah. What language is this? yini ama Amen. Lord Jesus. yini Language is ulimi lolubonile olungena ingqondo alina sense. Yes Lord. So amademon asifundisa vele inkulumo enama code Lord Jesus. engenabo uqondo. Amen. Kuba yini bafuna ukuthi sikwazi ukweqisela abantu abangazi njengoba usuku ufika ejele bekhuluma izinombolo. Bangakhuluma ngawe baqede bekhuluma ngawe baqede bakugwaze bakurape bakubulale. Yini awulazi ulimi lakhona. So thina njengabantu abangcwele sifanele ukukhuluma ulimi lasemngcweleni njengabantu basezweni bekhuluma izinto zabo. Ngeke besafika la emngcweleni meseze ukukhuluma ulimi lakho mesithi somphendula ngalo no. Funeka abone ukuthi usekwenye indawo manje. Amen. Amen. Sekumele kushintshe ulimi. Yes Lord. Awukwazi ukuthi uzohambe wena uzifaka kuyona yonke into. So mawukhumula imisebenzi nolimi. Yes Lord. Nendlela yokubuka izinto masuze emngcweleni ngoba ingqondo yakhe isiguquliwe. Amen. Go ahead. Umuntu omdala ongowenkambo yokuqala. Umuntu omdala ongowenkambo yokuqala Onakala ngezinkanuko. yeyizo lonto leyo. So lemoya ebamba abantu ngoba sikoleni uthisha akafundisi ngesitsotsi. No. But mase ngikhuluma ngabangani bakho nabangani bakho ngebreak nama TV enobukayo ukukhulunya ulimi
oluthize oluphambene nendlela yoqonda. Usathane kusebenzisa labo bantu namademon akhe ukunifaka lowo moya. Ingakho ubona ama South African amaningi igengele futhi lencane ifuna ukuzenza ama Black Americans. You know what's up my nigga? Yo, you know, you've been killing today. Hey, it's vibe, my nigga. You are not a nigga. Soze waba yinika. Soze. Nalo gama lithi nika liyabathuka. Fanele gama lithi kafir. Bekhanga manje ibhulu lithi kafir uyadinga ngisho ngoba uyazi kulelo gama lisho ukubiza ngento ongeyona ongayazi ukuthi yini. Same thing with nigga. So but you know we embrace it so that you ngeke sazwela mengibizwa ngalo. No uzibe lo gama lo. Yes Lord. Lord Jesus. Nami ngifuna ukube yinika. Ngifuna nami ukuthi wasama nigga. Lord, I tell you, hallelujah. You know what I'm telling you? You know what I'm saying? No, I don't know what you're saying. Ayikho lento ekhulumayo. Khuluma nje ulimi lwakho ukhululeke. Yes Lord. Hallelujah. Emakhaya abantu sebefuna ukukhuluma ulimi laseGoli, alithatha lo limi laseGoli olufake emakhaya. TV, hallelujah. Yini? Insila yenkanuko yasebumnyameni iyabambana. You understand? Yes Lord. That's why ingane zifuna ukuba upapa action, zifuna ukuba o mastermind. Okay, see. Zifuna ukuba o GC itabani. Jesus. Amantombazana afuna ukuba omangcobo. Omama abadala bafuna ukuba omangcobo la. Obaba nabo bafuna ukuba obalo njengoba lo odlala khona uzalo. Ufuna ukuba umhlongo naye. Bafuna ukuba inkabi, bafuna ukuba taxi man. Thando lemali. Yini? Bafuna ukubanjwa izinkanuko zasezweni. Amen. Amen. So manje uma uthi uyasindiswa ngikutshele mina usuke uzokhishwa yonke lensilo uyitshela ukuthi unayo. Uyitshela ukuthi uyichama kuzosala eminyango. Uyitshela ukuthi ubhuti madlisa kuzosala eminyango. Uzitshela ukuthi uyababa kuzosala eminyango. Uzitshela ukuthi urich kuzosala eminyango. Uzitshela ukuthi unswephu kuzosala eminyango. Yonke lonto le izosala eminyango. Ngoba yini izongena endaweni engcwele manje. Ukuba nikhumule umuntu omdala ongowenkambo yokuqala sonakala ngezinkanuko zenkohliso enyameni bese uzomngcolweni ngeke usafela. Awukwazi ukufika esonweni uqale phansi futhi ubone intombi wena. Amen. Mawuna lo moya sokuxosha sithi hamba ukuba incwadi yaseKorinte esahloko 5 iyasifakazela ukuthi uma umuntu efuna ukuqhubeka nobufebe masimkhiphe ahambe ayonikelwa kuSathane enze lezo zinto. Amen. Ashayamazi. Ngokuba manje mehleli nathi la uzohamba nalo moya ayofeba lapha bhema insanga daka utshwala buye ezohlala nathi kwazi ukuthi hawo izidakwa lezo angihlala amakhoba bayakholwa. Mase kuthola ukuthi uyabhema noma uyaphuza noma uyafeba siyakhuza okokuqala sithi mfowethu lokho akukho right. Usindisiwa ngithi? Yes Lord. Thiwa umuntu omdala mshiye kuphi? Mkhumule. Yes Lord. Ngoba umuntu osezelwe kuKristu useyisidalwe esisha konke okudala kudlulile. Siphinde sikubone sithi mfowethu sikhulumile le ndaba. Amen. Bese sikubone kwesithathu sithi mfowethu ngcono uqhubeke uyenze lento bese uqedile uzobuya asikuxoshi kepha sithi nje hamba ukwenza lokhu ukugcwalise ukuze ke ukhululwe ngesikhathi esifanele. Hayi ukuthi soloku sithi sokubeka izandla sithandazela. Baningi abantu ababeka izandla bethandazela kepha imimoya bengafuni ukuthi bayidedele. Ibona ababamba imimoya hayi babanjwe imimoya. Ukuba umuntu ofuna ukukhululwa kwimimoya uyena ozishoya ukuthi mina ngiyafuna ukukhululwa uyakhalela ukukhululwa. Amen. But labo athi abayakhulukelwa kepha manje still uyaqhubeka lo muntu loyo ubufuna nje wenzela ukubuka yonke lento ayenzayo. Khona ingane ayibonile la afuna ukuyimashisa ngibasho njalo ngifuna ukumashisa le ngane. So abafuna ukukhipha insila yasezweni bafuna ukungena naye emgcweleni. Ama weave akho la uzwakhumula. Ama blue womuntu esifazane uzwakhumula. Amazinyo afakile la wacobezela uzwakhumula. Ama necklace uzowakhumula. Oskin jean uzowakhumula ubalahle lapho bashise futhi. Ama leggings uzohamba washisa nawo. Izikhindi ezincane uzohamba uzishisa nazo lapha. Yini manje so isidalwe esisha. Ubufaka imiyeke. Usuyisangoma uyayithatha lento oyishisa namabhaya khona yokushisa yonke lento ushisa yonke lo moya le ngegama likaJesu Kristu. Ubuneziwasho ubuzigcwele ezigcwele indlu ubuchela ngazo wahamba uzichitha hayi konke lento udlala isikhathi. Amen. Moshe isikhathi sakho.
Bubeka isihluthu uthola shambe beka isihluthu. Le uzohamba usigunda. Ube indoda nje eqondile. You understand? Yakusaba inhlalo suit manje uzoba indoda nje eqondile. Indoda kaNkulunkulu. Manike. Ifuna incwadi yasePhilippi bright. Oh, Efesu usahluko 4 from verse 20. Kepha nina animfundanga uKristu kanjalo. Uma ke nimzwile nafundiswa kuye. Verse 24. Nembathe umuntu omusha. Verse 22. Ukuba nikhumule umuntu omdala ongowenyama uyokuqala owonakala ngezinkanuko zenkohliso nenziwe basha emoyeni wengqondo yenu. Nenziwe basha emoyeni wengqondo yakho. Nembathe umuntu omusha Bese wembathe uKristu owadalwa ngokukaNkulunkulu. Yes sir. Ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. Go ahead. Ngakho lahlani amanga. Lahla amanga. Nikhulume iqiniso yilo nalowo nomakhelwane wakhe. Ukhulume iqiniso ungalingabazi nomakhelwane wakho. Lokhu singamalunga omunye komunye. Ukuba manje thina siwumndeni manje. Engcweleni emzimbeni kaKristu umndeni. Go ahead. Thukuthelani Ningoni. ningoni. Ngithukuthela ngiyacasuka. Ngiyakucasuka kuthiwa sicasuka. Akusho ngikhona ngikubathini ukukhondona ukucasuka ngikujabulela. Akungijabulisi ukucasuka but kuyacasuka. Kepha angifanele ngone. You understand? Ilanga malingashoni nisathukuthele. So nginenkinga akangikwazi ukudina isikhathi eside. Ngingadinwa. Ngingacasuka manje but kuzodlula. Kepha mengicasuka ngikubamba lokho kungadluli futhi nginanenkinga. Ngineqhubu. Amen. Ngiboshiwe. Lo moya ungopheli. Uma ungaxoleli, uma ungadlulisi noma kuthiwa ucasuka nganani. Akekho umuntu ongacasuki. uJesu uqobo lwakhe wacasuka. Kuningi komcasula ngathi thina abantu. So, uNkulunkulu nawe uyacasuka kepha uyaphuza ukudinwa. uNkulunkulu uyabekezela. Mina ke ngiyashesha ukucasuka. So ecasukeni kwami akungivuni ukuthi ngone. Akhona yathi incwadi ethi ke mawucasukula ungona uzoxolelwa no. Ungoni. Futhi ungadini isikhathi eside. Go ahead. Ningamniki uSathane indawo. Ngoba ngesikhathi ungafuni ukudedela lentukuthelo ke wena unika uSathane indawo. Owebayo angabe eseba. Uma ukuthi bawuntshontsha yeke ungitshontsha manje. Kepha kunalokhu Lalela, uma ukuthi wena umuntu omzalwane, emsebenzini akwenzeke uphume uempty njalo uphuma wena nezinto ozifihlile. Ekhaya kwakho kugcwele izinto ezintshontshiwe. Yekela ungitshontsha ke manje. Owebayo angabe eseba. Manje wenze njani uma lento sengintshontsile? Hamba uzilahla. Yes Lord. Kepha Ukuthi kunalokhu. khona indlela sibuyisele emsebenzini. Yes Lord. Hallelujah. Usiphindisele. Mzalwane, aniyeke kuba amaqili bazalwane. Nicabanga ukuthi uNkulunkulu akaboni ukuthi inentshontsha. Nanokuthi ngiqamba amanga. Amen. uNkulunkulu uyazi ukuthi uqamba amanga ngoba unembeza wakho uyakulahla ngaso sonke isikhathi untshontsha noma uqamba amanga. Amen. Yes Lord. Go ahead. Kepha kunalokho Kepha kunalokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe sisebenze okuhle ngezandla zethu ukuze abe nokokwabela ukuze sikwazi futhi nokuthi sabele labo osweleyo ongenabo. makungaphumi emlonyeni yenu. So nakho ke lebekiza khona ngithi ngikhuluma noBrother Nkosi koBrother Nkosi ngithi mebekhuluma bedlala ngithi mina ngikhuluma ngeBhayibheli kungena lencwadi yezaga ebengikhuluma ngayo isahluko 1 uthi makungaphumi nani negama elilodwa elibolile emlomeni. Yes Lord. Go ahead. Emlonyeni wenu Yes sir. nalinye izwi elibolileyo Nalolodwa izwi elibolileyo. kodwa kube ngelilungele ukwakha. So yingakho ngithi mina thina abazalwane sifanele ukuba nentshisekelo yokwazi izwi likaNkulunkulu ngokuba lona liyakha. Yingakho incwadi kaJobe ikhuluma ngolimi ukuthi ulimi lunamandla. Luyakwazi ukudala isilonda enhlizweni yomuntu limlimaze izwi. So incwadi futhi yezaga ithi olimini khona amandla okufa nokuphila. So ngeke ngithi ngobana kusindisiwe ngithi hayi ngizodlala phela bazo understand angadlali ngento ezolimaza umfowethu.
Ngingadlali ngentshe ezomeza ngakumina nami ngigxoba unyawo. Amagama ngasile angikwazi ukuthi ngizothi umfowethu siphila la emgcolweni ngishini usuyisitabane manje. Noma ngisho enkosini lesitabane lesi. Mina lo nkosi ngiyamthuka ngibiza ngento angeyona. Hallelujah. Ngiyadala ngomlomo ukuthi angqonde nakhathaba ngoku uzocabanga ukuthi yini membuka ubrother Zondi umbuka nje ngathi ngisitabane. So engqondweni ngizothi mawusibuka sibukweni usuzibhekisise yini njaba ngize ngisitabane. You understand? Don't you yakhubekisa lonto le. Nake ngithi hey lesigebengu leso subright. Usegebe ngebani? Yini lonto ingane kapha manje ngaze gcina ubright yase. How? Yini la nje athatha ngize ngesigebengu njalo. Yini khona ngikwenzayo yini? Ngiyamkhubekisa lo muntu le. So kubalekile uma sikhuluma sibheke ukuthi sithini. Uma umuntu ethi into akayithandi, cela uxolo. Ungaloku uzama ukuzichaza umuntu uthi akayithandi. Cela nje intathela ukuthi lento le ngiyacela ungixolele bengaqondile ukuphatha kabi. Lokho nje akuyona into ebizayo. But uyathanda ukuthi lokho uchaza ukuthi hayi mina bengithi ngisho lo ngoba ngithi ngiyadlala. No, akathandi nje. Amen. Uzehlisa uvume nje ukuthi uthi akayithandi. Ngeke shinte futhi ngisho achaza uthini. Akayithandi. Yes Lord. So yabona nje ekuthiwa impakamo ile khona ingena khona umuntu athi wena uthanda ukudlala udlaliswa kanjalo. La nto ayikhuluma abantu basenyameni. Ufuna uvumisa umuntu ngenkani ukuthi avume ukuthi ubudlala. Akafuni nje. Yes Lord. Hallelujah. Akafuni. Amen. Myeke. Ngaloku ukhuluma into engasile umuntu ufuna ayivume ngenkani. Lo nto ikwenza ukuthi wena ube isiqhwaga wena uyamxhaphaza lo muntu lo. Uyamlimaza uyambulala. Nampo sizongixolela ngokubiza ngevili. Uzama ukukhuthala ke. Okay. Kanike. Oh Jesus. Ncwadi. Hallelujah. Izaga neEfeso. Okay, qala kule ncwadi yaseEfeso bese le ncwadi yezaga ngifuna ukuthi ngichaze le nto le before ngivale manje. Ngichaza le ndaba yokuthi kubalekile ukuthi izwi likaNkulunkulu sibe nalo ekuyilona njalo esithi mesikhuluma nabantu sirela noma kuthiwa usasho ukuthi evesini lokuthi thiwani bathi uyamtshela umuntu uthi hayi ungakwenza ukuthi kanje umchazele umuntu yabo lithini iBhayibheli mesikhuluma sisodwa athi lithini uthi hayi lithi incwadi kanje lo muntu usumbuyisela endleleni noma kuthiwa kuyahlekwa indlela yokudlala yethu iyona leyo ukuthi sakhane ngawo ukuthi hayi lithi iBhayibheli. So ngiyakutshela ayikho into ngathi ke ubrother Zondi uyathanda njalo ungishumayeza asakwazi ukukhuluma nesidlale naye lalela anginasikhathi sokudlala ngokwenyama. Yes Lord. Hallelujah. Inyama indawo yesono. So anginayo lo ngithi inyama ngizoyi-entertain ukuthi ngidlale ngayo kakhulu. Yes Lord. Angcono lithi iBhayibheli singabi ngabantu abakhuluma kakhulu. Masibe ngabantu ababhizi ngokulalela. Bese siyancipha ekukhulumeni. Bese futhi ke sigweme nokuthukuthela ukuba intukuthelo yomuntu inobubi phakathi. Hallelujah. Intukuthelo yethu inobubi phakathi. Emidlinzo kumele sifunde ukugwema futhi ukucabangela. Ngingamane ngikhulume nginokuthi hayi ukuthi ngikhulume kabi into bengingangiphethe kahle noma ngayiqondi ngikhulume. Kunokuthi lokho ngidlinza ubeke izinto ezingekho. Egcineni usuyabhamluka manje ubani? Lord Jesus. Kade ngabotsha ungifuni wena waqala wenza ukuthi waphinde wenza ukuthi namanje wenza ukuthi izolo wenza ukuthi waphinde ukhuluma ngami. Alo. Ngiyaxolisa nje. Hayi ngenza isilima nakhona yokuxolisa nje awuxolisa ngokuxolisa ngiyakwazi wena uyammakethana. How? Bonke abazindlayo ngenhliziyo bayisinengiso kuJehova. You understand ukuthi ukudlinza imidlinzo emibi nokuziphakamisa nokuloko ucabangela izinto ezingekho zize ziphile kwena. Khona abantu okuthiwa bayahlanga emakhanda. Ngokuba ikhanda lakhe wakhe izinto ezingekho. Lord Jesus. Ugcina senengxoxo yedwa ehamba ekhuluma lemgaqweni. Kunengxoxo anayo umcabango yabona umethiwa siphila kuKristu uKristu usibuyisele ekutheni siqonde okuyikhona kona. But uma uziphilela ngokwenyama unemicabango eminingi nezinto eziningi ezikulimaziye nezinto eziningi ozifisayo nezinto eziningi oziplanayo. Lo nto leyo ikwenza ugcina sokuphuma ekubeni wena. Ucabange ngekusasa lakho, ucabange ngengayizolo lakho, ucabange ngento yamanje, ucabange ngezinto ezingekho. Thuwa secosha amaphepha. Ukhuluma yethu siyahlanya. No, akasakwazi ukubuyela kuyena uqobo lwakhe. Akasazazi ubani. Usengene wonke amakamero waduka.
Yabona umqondo lo sinawo njengamanje mkhulu kakhulu. Ngangibona ngisabhema insanga. Insanga iyakwazi ukuthi ujule. Abantu bakubona uthulile kuthiwa yini? Uthe yazi ngiyacabanga. Uzoba ngani? Yazi mangase ngenza uA B no C no D. Yazi lo president uyasibhedela. Ukhuluma zonke izinto uzimix ubona lo muntu lo ngokwakhe uzibona ukuthi ugenius angasolve zonke inkinga amangasehlala beParliament. Yabona kunezinto ezidukisayo abantu bethi bezitshela ukuthi bathola ubumnandi ngazo. Brother, hallelujah. Thola ubumnandi uzibone ngathi impilo iyaqhubeka iright kepha uyaduka. Amen. Ingakho kuthiwa qaphela ukuthi ubani ukhuluma endlebeni yakho. Yes Lord. Qaphela ukuthi uhlela nobani. Qaphela ukuthi yini ephuma ngaphakathi kwena. Mongakwazi ukuqaphela lokho uzokhuluma nje ingakho iBhayibheli lithi emlomeni wesiwula kuphuma konke ungasi. Baningi incwadi yezaga besibona ngale kwincwadi yaseFilipi usifana. Incwadi yezaga isahluko sokuqala From verse 3. Ivesi lesithathu. Go ahead. Nokwamukela ukulaywa. Ngokulalela nokwazi ukuhlonipha uNkulunkulu sikwazi ukuthi samukele ukuyalwa. Kube ngokuhlakanipha. Ukuze sikhule ekuhlakanipheni. Nokulunga. Isizathu sokuthi uthande iBhayibheli ngoba iBhayibhelini khona amazwi amaningi okuhlakanipha nokuthi ukhule ekulungeni. Nokwahlulela. Ukuze ukwazi ukwahlukanisa phakathi kokuyikhona nokungekhona. Neqiniso. Bese ume kuphika isisekelo seqiniso. Nokunika abangenalwazi. Bese wena nolwazi umsebenzi wakho yini? Nokunika abangenalwazi ukuhlakanipha. So la nje kufanele ngize ngiyele esikoleni. Ukuhlala neBhayibheli ngazi imbhalo ngiyakwazi ukuthi ngikhulume nomuntu ngimnika amazwi okuphila. Ukuhlakanipha lokho ukuthi amazwi kaNkulunkulu wazi bese ukwazi ukukhuluma nakwabanye abazalwane. Nezinsizwa ukwazi namasu Ukuze sibe amadoda aqotho, sibe izinsizwa eziqotho, sibe namasu okuphila impilo. Singaphila impilo ngenxa ukuthi silandela abantu abaningi abangenaqonda. You understand? ukuze ohlakaniphileyo ezwe. Ohlakaniphileyo noma kuthiwa ngiyakhuluma ngakhulumi nomuntu othize but engizongikhuluma umuze sebeka indlebe. Esefuna ukubuza. Amen. Amen. Yini ukhuluma ukuphila? Yes Lord. You understand? Amen. Awulima ngeke abantu bafisa ukuthi ke yazi engabe nginobani ngabe ngikhuluma ngabe manje ungitshela izinto ezongenza ngikhuthazeke. Yes Lord. Ukuze ohlakaniphileyo ezwe Ukuze aqhubeke ohlakaniphileyo akhule ehlakanipheni bese aqhubeke ekufundeni. Now buyela ngale kwincwadi ke yaseFilipi. Kukho konke lokhu ngifundisa ngokuthi simele ukulithanda iBhayibheli. Ukuze sikwazi ukuyiphila lempilo ngentshisekelo nangokuqonda. Ngeke umixe uNkulunkulu nezinto ezithandwa uwena kakhulu. Ngoba lezi zinto ezithandwa uwena izona ezaphumelela zibe ngaphezulu kothando lwaNkulunkulu. Ingakho iBhayibheli likhuluma ukuthi awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Ngokuba le ngizoyithanda kakhulu le ngiyidelele. So empilweni zethu khona abantu ababuswa imali, ababuswa impahla zogqoka, ababuswa amantombazana, ababuswa utshwala. Lezo zinto lezo zingamakhosi abo. Lezo zinto zingamakhosi abo. Bakhonza zona. So mawuthi ke hey asifunde iBhayibheli athi awume ngibhizi. Hayi asikhuleke yazi ngisabhizi. Ngikhathele ngifuna ukulala. Kepha methiwe yasamsemon noma samsothenga utshwala. Akakhathele. Wozobhema ugwaye. Akakhathele. Asamsobheka intombi akakhathele. Akakhathali lezi ezinye izinto but kule ezomkhulisa emnika ukuphila nokuthula nokuqonda iziyamkhathaza leyo. Ufuna ukukhonza izinto ezidaliweyo ngaphezulu komdali. You understand? So ukuze thina sibe munye noNkulunkulu sifanele ukuthi sisondele ezweni lakhe. Umoya oyingcwele uza kuziholela eqinisweni lonke ngokulazi iBhayibheli. Kuzoba buhlungu ukuthi uyalazi iBhayibheli but ulazi ngendlela engafanele. Lokho kuzolimaza wena kulimazi mina. Go ahead. Makungaphumi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo. Ngifuna incwadi yaseFilipi manje sengidlulile la. Philip sahluko 1 from verse 7. Njengalokhu kufanele ukuba ngibe nomqondo onjalo ngani nonke. Yes sir. Njengokuba nginithwele enhlizweni yami lokhu ekuboshweni kwami nasekuvivinyekeni nasekuqiniseni ivangeli. Nina nonke nihlanganyele nami emseni. Ngokuba uNkulunkulu ungufakazi wami wokuthi
nginilangazelela kangakanani nonke ngesihe sika Jesu Kristu. Ngikhuthalele lokhu ukuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke. Yilona kuphela into engiyifunayo leyo. Kubona bonke abazalwane nanokufundisa ngezwi leNkosi uJesu Kristu. Ukuthi abantu bafinyelele eqinisweni lonke bakwazi ukuhlukanisa okuyikhona nongesikho bese behamba ngendlela efanele. Ngokuba iBhayibheli likhuluma into eyodwa ngikhathali ukuthi ngabe uya kuyiphi incwadi noma ngabe isiphi isitori esikhona eBhayibhelini siveza amandla kaNkulunkulu. Kulabo abakholwayo bayawathola bayawabona bayakholwa baqhubeke baqine okholweni. Kulabo abangaqondi kufanele bakhuleke ngokukholwa nangokuzinikela. uNkulunkulu uzobanika konke okuyithuluzi. Iyona into engikhathaza kakhulu bazalwane. Abantu bagude kulaleleni abantu abaningi kepha bona bebengenakho uqonda. Amen. Ekubeni futhi akalazi iBhayibheli. Yena into engikhathaza yileyo. Nilalela abantu abaningi bayanishumayeza. Awulazi iBhayibheli. Abakushumayeza futhi ukuthi bathi asihlola imbhalo uvezwe izinto ezibalekile. Abalazi wayibona iBhayibheli. Bathatha leyo ncwadi bakubambezele ngayo. Uphinde uyofuna omunye akubambezele ngenye incwadi. Ugcine sokuthi ke iBhayibheli yaziphikisa ngoba yini vele kwawena ukuqonda unakho. Ngihlalile ku-internet ngibheka uyezwa ukuthi lezi zinto lezi azikho ngoba yini umoya engcwele abanawo labo bantu. Umoya weqiniso ubalekile bazalwane. Angeke uzube nawo wena ungawufuni uzohamba ufuna izinto ezingafanele. Ingakho incwadi abantu bami bayabhubha bayaphela ngenxa yokuswela ulwazi. Uthi ngenxa ungafuni kwenu uNkulunkulu nawe uyakuniphika. Nika incwadi ezenzo 2:38. Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi, yes sir, phendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Awucabanga uzakuphiwa isiphiwo sikamoya oyingcwele, uzakunikwa isiphiwo ngokuthi nje wena uphenduke ezonweni zakho ufuna uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke bese uhlala emngcweleni. uNkulunkulu uthi uyakunika isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Lokhu sithengisiwe khona. Mina ngufakazi nani futhi niyafakaza nokuzibonela. iBhayibheli ngilifunisela uNkulunkulu uyazikhulumela through mina. Ngoba yini ngivumile ukuthi ngibe iveseli uNkulunkulu azosebenzisa. Singacela ukuhlakanipha nami njengoSolomon. Ngacela ukuqonda njengoSolomon ukuze ngikwazi ukukhuluma okuyikhona khona. Isambulo sami asiqhamuki kumuntu. Ngeke ungizwe ngishumela intshumela eshiwe umunye umuntu. Ngiyayihlola imibhalo ngoba wonke umuntu oshumela ufune ngiqonde ukuthi lento ayishoyo ngempela ikhona yini eBhayibhelini. Meyikhona futhi ke lento ekhuluma ePixani yini eBhayibheli. So iyona yonke lento le mongenawo lo moya kunzima kwena ukuthi uunderstand okuyintando kaNkulunkulu. Ngoba uzohamba ugwinya yonke imimoya le igcina ikubulala. Banike bright. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Yes sir. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. So manje mase ufuna ukubhabhadisa uzosithinta kule nombolo oyibonayo noma oyizwile ngesikhathi ekuqala imfundiso. Bese senza indlela ukuthi ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethela kwezono zakho uNkulunkulu ayenza indlela ukuthi sifinyelele eqinisweni sikwenze ukuyintando yakhe sikwazi futhi. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi asinike sona nangomusa wakhe asenzele wona ukuba sihlangane. Nakhona ke kwi-load shedding le isilimaza kunje kuyaphushwa uJesu Kristu usayinkosi. Sahlele ihlalweni sakhe sobukhosi umsebenzi wakhe uyaqhubeka. Sithi siphinde futhi sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile. Brother Nkosi, uzivuma umkhuleko bhuti umdala. Jehova uNkulunkulu oyingcwele Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu namandla Jehova oyingcwele ukuba usasigcinile usasivikelile. Siyacela uNkulunkulu namandla Jehova oyingcwele uNkulunkulu nomusa ukuba usenze sikhuthalele izwi lakho uNkulunkulu ngothando, usenze sifunde izwi lakho uNkulunkulu namandla. Usenze Jehova oyingcwele sispende isikhathi sethu uNkulunkulu sifunda izwi lakho, kube uwe Jehova oyingcwele uzivula ingqondo ukuba siqonde imibhalo njengoba wenza uNkulunkulu nabapostoli bakho uNkulunkulu oPeter Jehova oyingcwele ukuba nabo wabavula umqondo ukuba bayiqonde imibhalo. Nathi siyacela uNkulunkulu usenze singafani nalabo uNkulunkulu isho incwadi ukuba bayafunda kepha abafike eqondeni uNkulunkulu mdalwezi nomhlaba. Siyacela sithina uNkulunkulu usenze simbuleleke uNkulunkulu imibhalo yakho uNkulunkulu usiphe ukuhlakana uNkulunkulu njengey'nceke zakho kusukela ku-Enoch uNkulunkulu mdalwezi nomhlaba Jehova oyingcwele
kuze kufike kubapostoli. Siyacela uNkulunkulu namandla Jehova engcwele ukuba usiphe nathi ubuhlakani uNkulunkulu, senze siqonde imibhalo yakho, sikwazi ukuyihlukanisa uNkulunkulu ngokweqiniso uNkulunkulu, ngendlela right uNkulunkulu nothando mdali wezulu nomhlaba. Siyacela kuJesu Kristu waseNazaretha ukuba phezu kwako konke uNkulunkulu, sithi mase siqonda imibhalo uNkulunkulu, silazi izwi lakho, senze uNkulunkulu, silenze uNkulunkulu namandla Jehova engcwele uNkulunkulu, singabe abantu uNkulunkulu abalizwayo kuphela, kepha silenze uNkulunkulu. Ufake uthando uNkulunkulu enhlizweni zethu Jehova engcwele, phezu kwako konke uNkulunkulu namandla uNkulunkulu nomusa. Ufake uthando, usenze sikuthande, usenze uNkulunkulu sithande omakhelwane bethu njengoba nathi siyithanda, njengoba lisho izwi lakho uNkulunkulu. Siphe ifiye yakho uNkulunkulu namandla, usenze sikusabe, usenze uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba Jehova engcwele, sihlezi siqaphelile uNkulunkulu, ngoba uSathane yena ufana nebhubesi uNkulunkulu, lona elihambe libungaza uNkulunkulu, libungaza umuntu Jehova engcwele, limbheka elingamhlafuna uNkulunkulu nothando. Siyacela uNkulunkulu senze nathi sihlezi sisoba uNkulunkulu, hlezi uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba, siqaphile uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba, ngoba ama-devices kaSathane ahleze khona, yena uhlezi uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba ecuthile, kepha sithembe wena uNkulunkulu namandla Jesu Kristu waseNazaretha. Siyacela uNkulunkulu senze sihambe ngokuqonda uNkulunkulu namandla, sihambe ngokusaba ikhathi zonke, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Siyacela konke lokhu kuze kuphakade, amen.